Ithi ngutolikeleke la uthi kuthiwani, ngoba ngiyazi ukuthi uzosuke kuduma opotiyane, uzohamba uxabana nabantu, uyitshethi uyathukwa la kanti awuthukwa. Kuthiwa la, she called me a mosquito and other names. Uthi-ke lo bhuti lo umbize ngomosquito nangamanye amagama. Bese-ke ilapha ngezansi kubhala ukuthi, "People really love Welile Mchunu, she's a cool person." Ngamanye amazwi ke lapha kuthiwa uthi-ke lo mfo abantu bayakuthanda and umuntu oyithobile. Angazi ukuthi bakuthathaphi lokho, kodwa nakubhaliwe la. Iphepha elibhalela i-Times Life, amaphepha lawa esilungu. Ya, so ke ngenzela ukuthi ungazi ulwe nabantu uthi uyathukwa la, ubizwe ngomosquito, kanti cha, akukhulunywa nawe. Oh, hey, hey, wangisiza. Hey cha, khona ungikhonzile. Hey, hey, bengamane bebeka amabala nje. Hey. Yingakho ngifa lapho fa khona ngoba ungikhonzile. Uyabona nje mina sengididekile manje. Ngiyabona leni ethi she's called me. Ithini le is more quiet and names. Ay, ngicishe ngi-understand, kodwa lapho sekuthiwa people really love Willie Mchunu. She is cool person, says Duncan. Iyangishaya ke, bengifisa ukwazi ngoba manje ukufisa ukwazi kwami ngeke ngifisa ukwazi wonke umuntu ohlekisa ngami. Fanele ngithole umuntu engimthemba ukuthi chazani lana. Hey, yabona ngikhonzile mfowethu, ngikhonzile, kodwa-ke abakhulumile baqamba amanga. Ngivele ngiyithobile, lokho kokwaziwa wena. Uyakwazi ukuyithoba kwami, uyakwazi ukuhlanya kwami, uyayazi inhliziyo enhle yami. Wena muntu osengama ngisho kuthiwa sengilele phansi, uthi yena hhayi, uWelile Mchunu ngiyamazi phela, anginaye mina umngane ungama ngami, sekuwena ongathi mina bona mase kuleli ntombi leli la ngiyayazi ukucasuka kwayo, ukuthukuthela kwayo, ukuhleka kwayo, ngiyakwazi. Heyi, angisiza, wangitulikele, bese ngishayeka, kanti bese ngithi ngizoyithuka le ngane ngoba angiyiboni noma iyasinda noma iyashona. Ayihlukaniseki umzimba kaDanicare, noma uvuka ekuguleni noma ubheke ekuguleni, umzimba wakho uphakathi nendawo. Mina ngithi uma ngithi ngibuka ithuna, uma ngithi ngibuye ngibuka, hhayi, iyavuka futhi ethuneni umzimba wayo nje. Hhayi, awucalculatheki ngoba uyibonga ukuthi ibhekephi kahle kahle, kodwa uma ususho kanje, hhayi, ngiyayixolela Khuzane, ngiyayixolela le ngane, kulungile. Le nto abangazi ngiyiyona la ephepheni, uwona le nto nawe ungazi ngiyiyona.